Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa sisosukwini lesithathu lomkhosi. Yazi ukuthi khona into ekumangalisayo. Khona abantu abaqale basho ngosuku lokuqala lomkhosi ukuthi basazongena emkhosini. Bese kuba khona abantu abasho izolo bekuday 2 bathi basazongena emkhosini. Mina-ke ngiyalahleka ngiyamangala. Niyazi i-Comrades Marathon bazalwane? Usuke eThekwini uye eMaritzburg noma usuke eMaritzburg uye eThekwini yenzeka kanye ngonyaka. Uma uqala phakathi nendawo yadisqualifywa, awuwini, awuphumeleli ngoba uqale phakathi nendawo. Manje mina bayangimangaza abazalwane basekhaya lezwi. Abanye bathi bangena emkhosini sesiphakathi nawo bona basangena. Hawu isimanga leso. Umuntu akayithathele akekho uvinje ukuthatha umkhosi. Zithathele nje kube umkhosi wakho. Uyiqalele wakho 5 days noma uyithathele 3 days noma wenzani. Kodwa ungalenzi iphutha ucabanga ukuthi uhambisana nathi. Cha, asihambisani. Hayi asihambisani. Ungayibambela nje umkhosi wakho ngoba akekho ovimba omunye. Kodwa khona iqiniso lithi asihambisani ngoba siqalanga ngesikhathi esifanayo. Uma uNkulunkulu ebabusisa abaqala eSunday bezoqeda ngoLesine, ngeke wena usithole leso sibusiso. Futhi uNkulunkulu mayesebusisa wena oqale ngesikhathi sakho uzobe kubusisela umkhosi wakho, ngeke thina abanye sisithole leso sibusiso sakho. Ngiyafisa icace lento sizwe siyazi. Yebo kwabanye izathu zikhona, amadatha ubengenawo, akangakwazi ukubona ukuthi kusemkhosini kodwa kade wamenyezelwa. Ngamanye amagama kusho ukuthi umuntu uhlala iy'nsuku ey'ningangaka engenamadatha engayilaleli iy'nkonzo. Ngiyathuka. Kodwa-ke ngeke sisho lutho. Kodwa nje ngithi angikucacise iqiniso limile lithi awuhambisani nathi uma ungaqalanga kanye nathi. Uyibambele nje wakho umkhosi okungesona isono leso. Cha. uNkulunkulu uzokubusisa nawe ngeyakhe indlela. Njengoba nalapha aqale ngesikhathi esifanele ezobabusisa ngeyakhe indlela. Ngiyabonga nje ngithole ithuba lokuthi ngicacise. Bengaplananga uqolo sekuyafika nje ukuthi hawu kambe sekuday 3 ngisathola mina ama-messages athi ngizongena emkhosini. Hayi akulutho-ke bazalwane. Kunjalo nje-ke ekhaya lezwi nizoli-understanda, sili-understande sonke. Akuyona igroup yami. Hhayi akuyona eyami. Mina ngisho lokho engizwa kushiwo ukuthi mangikusho. Angisho intando yami. Ngiyacela siguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo egameni lendodana yothando lwakho uJesu, siyazithoba ngalesi sikhathi. Sibonga Nkosi ukulondwa nokugcina kuze kube lesi sikhathi. Usuku lwesithathu sisemkhosini. Sibonga Nkosi ukuthi wasigcina wasilondoloza ezinkonzweni ezihlukeneyo zikaJuly. Uxolo. Noma abanye bebe ney'nkingane ey'thize ezenzekile, kodwa bonke bafike bephephile emakhaya. Ilokho esikubongayo. Siyakudumisa. Siyazi ukuthi it could have been worse. Bekungaba kubi kakhulu kunokwenzekile kwabanye. Kodwa walonda imiphefumulo yabo. Siyabonga kakhulu, siyakudumisa. Sisemkhosini wokukubonga. Sifundise ukukubonga. Sifundise ukuthi sikubonga kanjani. Ngendlela ekujabulisayo nangendlela Nkosi ekuthokozisayo. Kakhulu sipho ukukholwa. Ngoba ushilo kumaHebheru 11:6 wathi ngaphandle kokukholwa asikwazi ukukuthokozisa. Inhloso yethu uNkulunkulu nomusa ukuthi sikuthokozise sisaphila emhlabeni. Sisizeke Nkosi, silekelele. Lisize lona loyo umbambe ngesandla sakho sokunene njengoba ushilo ku-Isaiah 41:10. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Izolo besilokhu siqhubeka-ke namaHubo 103. Ngiyabonga kakhulu
iyangithusa lento engizwile yokuthi ihubo likaDavide leli. Angithi phela uma uphatha iBhayibheli elilodwa lesiZulu ngiyaxolisa. Uhlala ubuka lento oyibukayo. Bakhona abanye abaphethe amabhayibheli futhi esiZulu abashoyo ukuthi cha, kubhaliwe nje impela kothiwe likaDavide. Nami emva kwendaba ngibe sengithatha awesingisi enginawo, hawu kubhaliwe nje impela likaDavide. Ngamangala, ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ningi-correct, kodwa-ke vele bengishilo ngathi ngithenga kulona likaDavide ngoba kubhaliwe, kodwa angilazi ukuthi likabani. Bakhona-ke abangithintileke bathi cha, ngicabanga ukuthi bawu-3 bangaphazami bathi likaDavide impela kubhaliwe emabhayibhelini. Hhayi-ke ngiyabonga. Kuleli lami akukho, vele ukuthi nje ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Ngisho nehubo 104 alibhaliwe futhi ukuthi elikabani. Ngikhuluma ngalo ngoba lisobala. So kunamahubo angabhaliwe ukuthi akabani. Kodwa sengizwile ku-103 likaDavide, ngiyabonga kakhulu. Ake sifundeke lona ihubo 103 uvesi 1 kuya kuvesi 5 bese sigxila kuyena-ke uvesi 3 esikuyena. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ekubhujisweni, akuqhelise ngomusa nangobubele. Usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Sifunde AmaHubo 103 verse 1 kuya kuvesi 5. Izolo-ke besigxilile kakhulu kuvesi 3. Engicabanga ukuthi sizothi ukugxila kancane kuvesi 3. Verse 3a baye basho njalo-ke abaziyo, bathi uvesi 3a ngoba unezihlokanyana eziwu-2. Sokuqala, yena othethelela zonke izono. Esesibili, owelapha zonke izifo. So-ke sisebhizi-ke no-A esingathi ukuthethelela zonke izono. uNkulunkulu wethu-ke loyo simkhonzayo othethelela zonke izono. Uyamangalisa ngoba kunanesibusiso esikhona ekuthethelelweni kwezono. Kunesibusiso esikhona ngenxa yokuthi uthethelelwe izono. Ngicela sibheke AmaHubo 32. Lesi sibusiso esisithola kwiHubo 32 sithi ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Kukhona abantu abanezono ezingathethelelwe kodwa sebezivumile. Kukhona abantu abanezono ezingasitshekelwe kodwa sebezivumile. Yingakho kunesibusiso esithi ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, nosono sakhe sisibekelwe. Khona abantu abavuma isono, ehleka, kukuhle kumnandi, engenayo lento yokuzisola ngesono sakhe. Omunye uzwe ngisho esikhuluma ukuthi kuvuka ikhono lokusenza, uyazibona nathi cha ubesenza lesi sono. Uyayibona lonto? Mina ngilalela imihlolo eminingi kabi la. Uthola omunye ukhuluma ngesono socansi, sokulala. Kodwa uyamuzwa ukuthi uma esivuma uyaqhosha ngendlela ebahlanganisa ngayo abafana, bephambana, ngendlela ayibenelisa ngayo, nangosuku olulodwa babe baningi. Akukho ukuyisola. Iyamangalisa leyo nto. Ninsizwa indlela ekhuluma ngayo ngey'ntombi zayo, ubone ukuthi ikhona isasikhona le nsila kulo muntu, usafisa ukuyenza lento. Yabona, yilezo zono-ke ezingasitshekelwe, yilezo zono-ke ezingathethelelwe. Hayi, angazi noma ningizwa kahle yini. Akusikhona ukuvuma isono kuphela okudala ukuthi uthethelelwe. uNkulunkulu ubuka inhliziyo yakho. uNkulunkulu ubuka ukujula kwenhliziyo. Masibheka AmaHubo 66 uvesi 17 uthi ngakhala kuwe ngomlomo wami, ukudumisa kwakuphansi kolimi. Uyakhala ngomlomo, but phansi kolimi, which is deep down the heart, uyadumisa.
uthi uma bengiqonda ububi enhlizweni yami bingayokungizwa inkosi. Yabona? Mawukhuleka uNkulunkulu ubuka inhliziyo abese udelela umkhuleko wakhe angawuzwa ngoba lezi zinto ziphambene. Khona abantu abayigaga ekukhulekeni. Yabona khuleka uzwe ukuthi lehla izulu lahlala phansi. Kanti enhlizweni yakhe akayizwa nalento ayishoyo ichremile. Ugade ukuthi ngilandelisa ngamagama afanelene bengiwachremile. Yabona lonto le akabusiseki lowo muntu. Nalabo abacelela ukuthi uyabacelela ababusiseki. Nokuvuma isono kunjalo. Ukuxoxa nje ukudlulisa icala ukuthi uzivumile isono akusebenzi kuNkulunkulu. Ufuna inhliziyo edabukile, ufuna inhliziyo ekhalayo. Ngike ngithinteke ngizwe omunye evuma izono zakhe ekhala. Akhala right from the beginning kuze kuyophela ingxoxo. Awa lonke umuntu uyakhala. Kodwa lithi mase liyophela sengizokhuleka umbone eqoqeka ethula uzwe ukuthi uyayizwa le peace enhlizweni yakhe. Bazalwane, ukuvuma isono enye into. Yikho lithi izwi babusisiwe labo abasiphambeko sabo sithethelelwe, nosono sakhe sibekelwe. Busisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Yabona? Ngoba kukhona abantu abaprethendayo ngathi bavuma izono. Iqapheleni lento, ungasivumi isono ngoba ufuna ama-benefits kaNkulunkulu. Bayanda laba bantu and bandiswa yinina ekhaya lezwi. Athe ngena nje umuntu abefuna izinto zikaNkulunkulu. Athe ngena nje umuntu abefuna idate yokuvuma izono. Akulona icala, kuhle ukuyifuna. Ngoba mhlawumbe ngempela uthintekile. Kodwa kwesinye isikhathi ngize ngibuze, lo muntu osefuna ukuvuma izono ushunyayezwe ubani? Ubani okhulume naye? Kodwa kangikwazi ukuvimba. Mhlawumbe udayiseliwe kwathiwa uma uvuma izono zakho uzophila kulesi sifo sakho. So akavumi izono zakhe ngoba ezisola ngazo. Uvuma izono zakhe ngoba efuna ukuphila esifweni sakhe. Icabange leyo nto. What is the reason behind it? What is the reason behind confessing your sins? Uyazisola yini ngezono zakho? Uyabona yini ububi bakho? Uyabona yini ukuthi udlalile ngethempeli likaNkulunkulu? Uyabona yini ukuthi ungcolisile umzimba wakho? Izingane zenkosi, bantwana bakaNkulunkulu, kwangathi uNkulunkulu angasisiza sijule ekuvumeni izono. Ngakho ubusisiwe umuntu angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Ngoba uma upretenda uvuma ngenkohliso. Ngiyakhumbula isikhathi mhlawumbe umuntu eseyingane uphushwa abazali bakho ngoba bekuthanda kodwa babona ukuthi bayona. Hambe uvuma izono. Hambe uvume uye nawe kodwa wazi uvuma ziphi izono ngoba azikho izono oyibonayo. Kuze kukubiza ukuthi uqamba amanga. That is wrong. Qamba amanga phambi kaNkulunkulu. Uthi wenza into ongayenzanga ngoba ufuna ukupleaser, ukujabulisa umuntu othamba uvuma isono, noma umlungisisi wakho othi wagcina nini ukuvuma izono, noma uncenge ukuhlala endaweni ethile uqala ngokuvuma bazalwane, asisudlala uNkulunkulu. Uyabona, ubone ekujuleni. Busisiwe isiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sibekelwe. Ngoba khona abantu abanezono ezingasitshekelwe kodwa bazivumile. Khona abantu abaneziphambeko ezingathethelelwe kodwa bazivumile. Khona abantu uNkulunkulu ababambela iziphambeko zabo ngoba umoya wabo bazivume unenkohliso. Zisole phambi kaNkulunkulu. Yikho kufanele udlule kubaba uNsibande mawukuthi ukhuluma nami. Dlula kimi. Ayidlula nje impela. Ubeka uNkulunkulu la phambi kwakho ngoba nami ngibeka uNkulunkulu la. Ngeke ngikuhleke ngezono zakho. Ngeke ngikujaje ngezono zakho. Ngoba ngisiyena uNkulunkulu. Anginaso isihogo sokufaka umuntu esihogweni. Anginalo izulu lokufaka umuntu ezulwini. Ingakho kusemqoka ukuthi ungamesaba umuntu, Matthew 10:28, obulala umzimba engenamandla okwenza utho emva kwalokho. Mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Hayi ngoba unawo impela amandla. So-ke asijabulise yena, asenzele yena, ungenzele omunye umuntu. Ngoba ngeke kukusize. Ungavuma izono ngoba uncenga ukuhlala endaweni ethile. Ungavuma izono ngoba uncenga ukuphathwa kahle endaweni ethile. Udinga ama-favors endaweni ethile bese uqamba amanga uvuma izono ezingekho. Ungavuma izono ngoba uxabanisa abantu.
Ungavumi isono ngoba uqonda ukuceba umuntu ukuthi wenzeni lo munye omcebayo usuzokwenza ngathi isona. Ngikhubekile nje mina. Usibanibani kade ekhuluma ngosibanibani ethi ngavele ngakhubeka. Cha, inhloso yakho wena uyomceba. Hayi bazalwane, ivangeli likaNkulunkulu alihambi kanjalo. Ake sivumeni izono sibe genuine. Khona abantu abayosha esihogweni bey'vumile izono zabo. Hhayi bazosha futhi banqonqe ngoba uNkulunkulu ubukeni inhloso yokuvuma kwakhe isono. Ake sivumeni izono ngoba sifuna ukuhlanzwa egazini likaJesu sihambe sekhaya ezulwini. Singavumi izono ngoba sifuna ukusinda ey'fweni. Singavumi izono ngoba sifuna kulunga imishado yethu. Lokho kuzolunga endleleni. Asivumi izono ngoba sonile kuNkulunkulu sixabene naye. Yena uzobe seyawulungisa umshado wakho. Yena uzobe seyakwenza uthola abantwana. Yena uzobe seyakwenza kube yilokhu nalokhu. Lezi ezinye izinto are just benefits. Zizipho ozithola endleleni eya ezulwini. Lungisa indlela yakho noNkulunkulu ngoba ufuna ukuya ekhaya ezulwini. Ngoba akekho ozoya ekhaya ezulwini ngaphandle kwendodana yakho uJesu Kristu waseNazaretha. John 14 verse 6. Basiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Siyabonga Nkosi, ngoba khona abantu abazosha esihogweni bey'vumile izono zabo. Khona abantu Nkosi ezingezulunga izinto zabo ngoba bavuma izono ngoba befuna kulunge zona. Ngiyacela Nkosi sisize, sithinteke enhliziyweni, siy'sole ukuthi sidlalile ngethempeli lakho, sephulile imithetho nemiyalelo yakho. Kufanele sikukhonza sikukhonzanga. Siy'sole ngempilo yethu. Siyacela Nkosi, siza yilowo naloyo. Ngikhuleka ngegama elinamandla likaJesu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibande, uthi ube nentambama enhle.